Muzi wase South Africa mhlambe okusalile sesibuya khona esigamekweni la bekwe khona isitumbu sengane siboni lama kamero la kade khona umuntu okusolakala ukuthi wenza umonakalo la behlala khona. Into esicelayo enye singayibalanga sicela usizo ngokomqondo ke manje. Angazi noma i-therapy noma psychologist, I don't know. Kodwa nje esicelayo okuzobalekelela ngoba bonke abantu balayika abatraumatize. Umama nje okwakhe ke asikhuluma uma wengane. Sisakhuluma ngento ebonwe okhokho bengane. Into abangaze beyibone einsukwini zabo zobusha baze babangaka. Siyacela usizo lokwelapha ngokwenqondo. Ngisho ubaba uyabona ukuthi size ibhale emehlweni into ebhlungu engakazi ziyenzeke. Sicela nje lokho kakhulu ukuthi abanye besilekelele nama department basilekelele ngokubayalekelela ngokomqondo. Siyabonga.